Senkezwi. Ngomhla 5 October i-festival iyabuya ne? Yeah, in fact nje ibirthday yami ezobe inkulu kakhulu nje this time yabo. King mfethu, kumele ngenze sure ngiba khona ke this time. Hayi wena ngikufaka entweni. King, khuleka. Hayi lento obuyenza lapha ya kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2+2 ngabona ukuthi ngekho la nto leya. Ayikho into engayiboni mfethu bese ngithi nami akumele ukuthi ngixolele mngani wami mina lo. Hayi ngabona kwathi ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona la nto le. Ngayibona. Yayikhathe yimi la nto le. Ngabona ukuthi wena ungondongqondo. Ngiyajabula ngathi mina hayi mina senze into phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le angifuni sibize ngeka. Kwathi no pastor. Kingo yazi yasebenza ndoda asabuzi. Ingakho phela kwathi nami ngathi angifuni ukukuphazamisa yabo mina ngabona yonke imove. Ngathi angifuni ukuphazamisa. Phela lantu bethiwa wayihlipiza wena yezolimala. Kakazi ngabatshela abafethengi nabo bathi uking makwayihlipiza lento ingayinkinga kakhulu ngoba phela Hayi mina kwathi mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and futhi vele lezi inyoni kwathi mina ngiyajabula amazikhokha ngoba izona ziqola abantu yabo so mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni efana no 2+2 ngiyajabula mina ngoba ikhombisa yakhokha wona le nyoni le noma yakhopha kakhulu. Inkomo ithenga ubani inkomo? Hayi no kwangeyakhe. Hayi ngcono ke bayithenga oyena inkomo phela manje phela kodwa kwathi mfethu nawe mfethu no kahle iveli kho unazo yabo. Uveli unazo ukuthi mina nobukayo mbona ukuthi kuyasetshenzwa yabona ukuthi hayi into angempela. Uyawaza laba content hayi mina kwathi makudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu mawuhlukanisa zona lezi didide into eziminingi ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu uyabo. Kodwa mfethu mawuqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali. Vele ngiyenze kanjalo King. Hayi no ngajabula. Kufanele nginabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ngale kwaloko ngangizoba nenkinga. Nabo banakho ukununderstand nokubuka into zami ukuthi bakulandela kakhulu basebethukile nje yabo. Deep down nje vele ngabothi sketch but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena yabo. Ngiyabonga. Lapho sengithi awubheke kwathi uthi kade egula. Ngathi awuzi. Lapho kade kuqemane ngenalo. Lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma naye uthi ngikutshelile. Kodwa ayikwazi uku-acta leyashandisi bethi ngayibamba mina. Kuthi vele kahle lento camera wayiqaliswa yimi kusukudala yabo. Akusafani manje usiyazama yabo. Wade ngeke social media. Yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu kuyaphileka nangalawo yabo. Sasesiyenza sebeqhamuka ke nabanye kodwa nje ngasho ngithi yena umuntu nami ngathi ngamvusa kulezi zinto zokushutha. Umfana omncane leyana. Phela le mfana ngambamba mina 2+2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena ukhuzana ubaqedile abantu bashaya. Ngiyatshela mina ubashaye kakhulu baningi futhi abebefika kumina before besho bethi sishawa 2+2 kuukuthi nami ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigqume ngihlale ngishaya umuntu ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenzayo ungakanani uyabo. Njengosigujana usigujana ubesebheda because uqedile usigujana ubefika nje ubonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Yazi ukuthi njengamanje sokubuhlungu nakithi ngesibukayo ngoba yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule qala mina mayithuma abantu afune ngishiyiliphi. Hayibo sakubheda ngempela isimo somnotho. Ichampile mfethu ijampe kakhulu. Ngakhe bonke balele phansi. Lezi ezinye bokuhambe nazo. Balenge
wangikhalela washo athi indoda yabona sasisebenza laphana ya ngangiyenza imali nge-online ngamavidiyo ongiphusha ngawo ngingakhokheli but manje ngigacele amakhosikazi ahamba u2 kusele yodwa ha ahamba u2 nemayi ahamba njengamanje sephoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye mayihambe serious ngomoto ayisekho sekusele nje ikhwidi egcekeni yabo kunzima yabo amtshela athi mina ngakubuyisa online ngakubusa mina cause njengamanje vele into efuneka i-trend kodwa baba ukhokhi wena inkinga yakho ngathi inkinga yakho ukuthi awukhokhi imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ekuphusha umjabulise naye yabo cause thina sikhanda umsebenzi osuku ungekho sukhanda abantu beyibonza lento ikhona yabo kodwa mayesedla yena bese akhohle ukuthi hawo kune-idea kaGwajula yabo yabo nje ividiyo yokugcina seshana egoli ngithi ugqilaza inkantolo yayingekho lento leyana yayingekho lento leyana yayifana nse ngiqhamuke naye ngathi asizeni yabo ifana nse phela leya ngibuya masekumele ngikhokhela imali yami vele wangakhokhela ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonje nanaye phela lento ifana nse nale ka2+2 into engekho ekhandiwe kodwa ngenxa yokuthi suke esikhanda umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone lesiqi asigcineke kuthi odokotela bafuna ukukhokha abaningi lapho yabo angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu manje bangabe usubakhandela ke manje bona bazi ukuthi hayi kushuthi bayalahla yabo kanti thina suke siqhamuke ne-content ukuthi nayi i-content abantu beyibuke beyithembe futhi uyashaya washaya leyanto imoto kaSigujana le yazowina leke uyimoto kaBhubesi wayisha engathi uyithathaphi ke nje kodwa umncwabile loyana ulele phansi man into emshayayo Gwajo uvela afuna ukuphikisana nami kanti akayazi ipower yami iyonke ihamba angithi uyangizwa namanje ngoba nayo le video le yamdayisa le yasemanzini manje yona yamdayisa kakhulu ngoba uReal TV wayem-edithela wahluleka um-edithela le yaya yamveza nje ebantwini leyana